together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe Jesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli likaMateyu isahluko samashumi amabili nesishiyagalombili, Matthew 28 verse 16 to verse 20. Abafundi abalishumi nanye basuka baya eGalile entabeni lapho uJesu owayekade ebayalele khona. Bathi ukuba bambone bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. Bengifisa ithandwa zami ukuba kunezinto engifisa ukuba sibheke sizibuke. Leli ivangeli esilifunda namhlanje isahluko sokugcina. Useyaqeda uMateyu ivangeli lakhe, useyaliphetha. Kodwa kubalulekile ukuqonda ukuthi uqale nabafundi abawu-12, kodwa uphetha ngabafundi abawu-11. Singaqala sibe baningi, it does not always mean sizoqeda sisebaningi. Singaqala sindawonye, it does not always mean sizoqeda sindawonye. Kunephutha esilenzayo njengabantu. Uma ubheka indaba kaMose, uNkulunkulu uyambiza encwadini kaGenesis. Umambulela iplan necebo analo. Uthi uNkulunkulu, Mose, suka ezweni lakini, ngokuba kunendawo engifisa ukukuyisa kuyona. Uthi shiya lokhu ngoba kunento engifisa ukuba uyifumbathe. Kodwa Mose wenza iphutha lokuba athathe umuntu uNkulunkulu angashongo ukuthi akamthathe. uNkulunkulu uthe kuMose akasuke ezweni, kodwa uMose wabeseyithathela uLot. Ubona ukuthi sakwenzakalani. The moment uMose Abraham, the moment uAbraham esethathe uLot, uNkulunkulu uyawuvala umlomo angabe esakhuluma. Kunabantu abasempilweni zethu, kunabantu esibasondezile, kunabantu esibadabukelile, kunabantu esibone bebhorekile, sabafaka empilweni zethu, maqedana uNkulunkulu wavala izinto zethu. Akusiye wonke umuntu ohlekisana naye obizelwe icebo likaNkulunkulu ngempilo yakhe. Akusiye wonke umuntu ozalwa naye obizelwe icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Akusiye wonke umuntu oseduze kwenhliziyo yakho okufisela impumelelo. Baqale be-12, namhlanje bawu-11. And so kubalulekile ithandwa zami ukuqonda ukuthi indlela esiqale ngayo does not determine indlela
esizoqeda ngayo. Endleleni izinto izoshintsha. Endleleni abantu bazosala. Endleleni kumele ngishintshe iskim sami sebhola. Ucoach uma ezokunika i-line up yakho, uzokunika nansi i-line up. Now ama-substitutes. Kuya kuyena ucoach ukuthi uyafuna ukushintsha noma ngathandi. Kuya kuyena ucoach ukuthi uzoshintsha nge-first half noma nge-second half. Kuya kuyena ucoach ukuthi uzomsebenzisa lo osebhenchini noma cha. And just because you made it to the team, it doesn't mean you're going to score the goal. Khona abantu esiqale nabo. Kodwa ngokuqhubeka kwendlela, sarealize ukuthi lo muntu is more of an expense than an asset. Kodwa ngoba siyabadabukela abantu, uhlala nento noma ngathiwa incela igazi lakho. Just because owakwethu ngizalwa naye, even though engakufiseli okuhle. Hayi ngamshada, even though engakufiseli okuhle. The first lesson, I need to learn when to let go. I also need to learn when to walk away. There are moments empilweni where I cannot physically walk away. I'm stuck with you. I'm stuck. Ngoba wakithi. I cannot divorce umuntu wakithi. I'm stuck. Ngoba ngishadile. And ngiyanqena lonke lento the mess ye divorce. So physically I'm stuck. But I don't need to be stuck emotionally and psychologically. I can always liberate myself. And how do I do that? When I accept ukuthi lese ngishade naso isilwane. Lo engizalwa naye isilwane. Thandwa zami, what hurts us the most are my surprises. But the moment is no longer a surprise. Uyazi vele ukuthi usibanibani akamfuni. Ngiyazi vele usibanibani ungidicilela phansi. Nothing should surprise you anymore. That's point number one. Point number two. UJesu uthi abakhuphukele entabeni. Now this surprises me and yet iyangithinta. I've just done a reflection manje with young people, one with uAndiswa, the other one with Usihle. We're in a new segment, a scenario. It's called Food for Thoughts. It's young people ministering to young people on our YouTube channel, Ngcobo Official. Now there's an element, yes, Kuluma Gayo Usihle. Kuluma Ebesa, to Exodus chapter 17. Uma Israeli lilwa nezwe lama Amalekites, Amalek. Uma belwa no Amalek, uNkulunkulu uthi Mose khuphukela entabeni. And so Mose ukhuphukela entabeni, uJoshua usala alwe nabantu. Now this is powerful. Ukuthi yonke impi in our two dimensions. There is a physical dimension, impi esilwa ngobuntu bethu. But there is also a spiritual dimension, impi esilwa ngokukhuleka. Now, if you fold down Exodus 17 from verse 8, you soon realize ukuthi impi uJoshua ayinqobayo uyinqoba because uMose useyinqobile entabeni kaNkulunkulu. That's my second point. Why would uJesu ask them ukuthi abakhuphukele entabeni? Bangaki kuthina ababizelwe ukukhuphukela entabeni? Bangaki lathina abathi
sengikhathele. The problem kwesinye isikhathi silwa impi yenyama, kanti lempi yenyama bekumele ilwiwe kephi? Emkhathini. Abanye bethu izinto zethu nemkhuleko yethu ibhajiwe emkhathini. Bese kuswela uNkulunkulu asinikeze amandla asiqaqala izinto zethu not enyameni kodwa kwelikamoya. The third point engithintayo uJesu akhuluma nayo, bayafika kuyena abanye bayamdumisa kodwa abanye bayamdabaza. And all of us fall trapped into that. Zikhona izinto la uvuka khona and you're like, wow, I'm on top of my world. I'm happy. Izinto ihamba kahle. Konke nje ku right. And if you're feeling like that, kabonga uNkulunkulu. But there are many other days uvuka ekuseni and you're feeling down. You're depressed. Ayihlangani izinto. And ithandwa zami, it's okay. Khona incwadi engithanda itopic yakhona ngikaze ngifune. Ithi kodwa ititle yakhona, it's okay not to be okay. And that's normal. Psychologically, there are days when I'm feeling down. There are days when I'm feeling great. And you don't need to beat yourself up for feeling bad. You don't need to hate yourself for feeling down. It just happens. Kusasa will be another better day. There's also another thing engithintayo uma uJesu ekhuluma. Uthi bheka nginikiwe amandla onke. uJesu speaks with authority. Ebesethi kubona hambani. I like his yes, it's go. Hambani. Hambani nenza abafundi. But I want to do my own translation. Go and celebrate yourself. In this last week, abantu on social media besibabona bepost abayagraduate. And we ask about graduations. Abantu bayasukuma ngicela ukubonga uNkulunkulu, which rightfully so. Ngicela ukubonga abazali bami, rightfully so. Ngicela ukubonga umndeni wami, ngicela ukubonga unkosikazi, ngicela ukubonga umyeni wami, ngicela ukubonga ingane zami. 9 out of 10 abasho ukuthi I would like to thank myself. And that's the most person you should be thanking. I'm actually thanking myself for getting up when I should have slept. I'm actually thanking myself ukuthi ngihlalele ebusuku angayibonanga. I'm thanking myself ukuthi ngihlalele ngafunda abanye abangani bami beyojabulisa. I'm thanking myself ukuthi having failed so many times ngibuyelile ngayofunda. When do you do you? Uyazi fanele ufike esigabeni empilweni la uthi khona uyazi uthini, I just want to do me. Ngisafuna isikhathi sami. It's not being selfish. It's called self-love. Webo baby, you cannot expect umuntu akuthande if you cannot love yourself. You cannot expect umuntu akwenzele izinto if you can't do it for yourself. And maybe Jesu namhlanje uthi awuhambe and do you without feeling guilty. You don't need a reason to celebrate yourself. You don't need a reason to spoil yourself. You don't need a reason to be yourself. Okunye mhlawumbe uJesu acelayo, stop waiting for people's approval in living your life.
Ngizofika sizulu ake nathi sibuso sisivikele igama likaYise indodana nomoya ogcweleyo.